Baphi labantu abawuyibona bephatha umnotho, bephatha imali yangempela babeyigwili? Awukaze uzibuze lokho? Yini ungakazi nje uhlushwe yilawo leyo mimoya ukuthi cha wazi wayisigwili? Leli gobonge lisiza labo bantu baqobuke bavuke basondele beze phambi kwakho. Nganzethu angifuni ngifonele ngibuza igobongo ngoba ali-cheap. Ngiyangizwa ali-cheap leli gobongo leli ngoba limiswa amakhosi amabili, indawo nenzuzo. Njengoba ngishilo imsamithi ayifani, bayazi lemfihlo abanye abayazi lemfihlo. Kodwa mawudinga ukuphila, umuntu onamabhizinisi, umuntu onento ayenzayo esandleni, umuntu onemfiso ukuthi abe nenye into ngelinye ilanga, lungiselela idlozi lakho uthole ligobongo. Noma thiwa wenzi lutho lobhoboze inhlanhla okade ungazi ukuthi sikhona. You4 imindeni okwangamene. Kini kamalume wakho, umalumama wakho, nobaba wakho nomalume bakhe. Ngeke ungitshele ukuthi nonke nashawa ngekhubalo lesizukulwane ukuthi nihlupheni nize nife. Cha, ngenza ukuthi ningayimoshi i-airtime. Leli gobongo lu-15,000